sanibonani bafowethu, igama lami uMuzanele Wambambo, hamba nehlombe ingane ayifumane. Namhlanje sobe sichaza kabanzi ukuthi umakoti ugqoka kanjani, umakoti uphatha kanjani emzini, umakoti into enjani. Siqala nje ukuthi ngichazele ukuthi umakoti ugqoka kanjani. Umakoti-ke uyathwala, akahambi-ke ngekhanda emzini. Uyahlonipha, akasifaki isikipa semfuno emfishane, ufaka nje isikipa semfuno emide. Ufaka itshali lakhe kuze ahloniphe ukuthi usewumakoti la ekhaya. Bese afake iphinifa lakhe, afake noma yini sakhe kuze ahlonipheke emzini nasemphakathini. Umakoti-ke uma efika emzini bafowethu, akaqali nje ahlale kosofa, uqala umakoti ahlaliswe ecansini kanje. Impatho kamakoti injani-ke emzini? Umakoti uma ehleli nabantu basemzini uhlala kanje, akabaphenduli-ke abantu basemzini, akababuki ngisho emehlweni uma bekhuluma. Uyazothi-ke umakoti abe kanje, noma sokunenkinga kuye kuhlalwe phansi kulungiswe-ke leyo nkinga. Futhi umakoti-ke, ngiza kulelo point lami lokuthi umakoti uyinto enjani. Umakoti umuntu onengqondo, umuntu okwaziyo ukuthi amise umuzi. Umakoti mina-ke njengoba nginje ngifana nokuthi ugogo wamaZulu. Uma-ke ekhaya sokunomakoti ngiyaziyo ukuthi vele kuzoba namaZulu. Ibona-ke engizobe sengibakhulisa-ke abazukulu bami, ngifundise-ke nomakoti bami ukuthi emzini ngiphatha kanjani. Umamezala ngigqoka kanje, ufake iphinifa lakhe, ayifakele nomhlonipho wakhe, athwaleke ekhaya. Umsebenzi-ke kamamezala-ke. Ngiyabonga-ke bafowethu ukuthi niyibuke le video le. Please don't forget to like and subscribe. Nikhomenteni nisho ukuthi i-video le ibe